Sanibona ngane kwethu emakhaya. Sengilelo thuba ngithona lijala lapha ngimashiya amahle ehlobile. Libhinqa ke ngempela ngithi asengilebe nami ngitawuchazela abantu ukuthi laze laba lihle kangaka. Ligathi ukushela abandla ngophela hamba lodwa. Alinanto bakhuluma mfowethu bathina abantu. Yamusa Kentucky uthi qhamuka lapha eJabulane. Kentucky ngakubalandzela abahlebela abakufa kahle Kentucky. Ingabe Kentucky usithembisani nje emkulweni noma sikwazi obhizinisi okahle kanje. Kentucky kunemuntu lapha ekhaya uthi uyafuna ke baye Kentucky ngiyelanga abuya domnanzisela emcimbini wakhe. Manje ubathi la Kentucky utamthola kanjani? Utholakala kuphi Kentucky? Uyatholakala ku Instagram noma uyatholakala ku Mathapha? Uyatholakala ku Facebook? Ukuphi kahle Kentucky utholakala khona? Inombolo yeqingo bayifuna phela abalandeli ukuthi batakhona nokusoma labanye abafisa ukusoma. Uthini Kentucky? Usenguye umfana wena imvunyeni siyabonga Kentucky bana beqhawulethi umqembu saqhubeka siyabonga kakhulu abalandeli bakhaya esandleni njalo akho kafollowisha imvunyeni kaGreat siyabonga.